Ake ubingelele ngoba udokotela babesizibojabulele yena muhle ungathi uyikhehla lomlungu ubani umzukulu kwaMancingezi. Bakithi namhlanje sithatha ithuba lokuthi ake sishuthe ama-video sisebhilidini to Nedbank House Building lapho ungasithola khona sise-Nedbank House Building suite number 1904 to 1905. Namhlanje kuphathele i-topic ethi wake up at 2 a.m. Wake up at 2 a.m. Bakithi ake sikhulumeni lana. Kunabantu that you call them your alliance, but those people, they regard you as a convenient alliance, not a strategic military alliance. Ayangazi noma lento iyayenza any sense. A person who regards you as an convenient alliance, it's a person okwazi ukukhuluma nawe, okwazi nje ukuxoxa nawe, but uma ezoqhuma isibhamu kwakho ucishe ugesa lala athi sekuhlwile manje silaleni akayi ukubheka uthini kwenzekani lapha. That is what is happening now kwi-BRICS. I-BRICS, it has proven that it treats Iran as a convenient alliance. It treats Iran as a convenient alliance, same as any other country. But when it comes to military and strategic alliance, no. The answer is no. The answer is no. Because it comes to India. India is sharing signal intelligence with USA. They're sharing satellite intelligence with USA. They're sharing field intelligence with USA. But India, last time we checked, was a staunch member of BRICS. The problem is, India does not speak to Chinese people because they are in dispute. Angazi bekuhlangane kanjani India neChina kuleya BRICS, because China is one India. And besilindeleni laphayana uma sesizoba nemember ye-BRICS ihlaselwe yi-enemy ngayo yonke indlela kubula abaholi bakhona, more than 30 leaders ababula, leaders not people, leaders khuluma abantu mina abaku strategic, abaku intelligence, abaku minister, nje abantu ababalekile, they are being killed. Information enye isherishwa i-India ine satellite eflow over Iran. And then i-BRICS kuzofuza ukuthi izinuka amakhwapha emva kwalempi and bayibuza ukuthi basenaso isidingo sasalento abayenzayo sisekhona isidingo ngoba kunomkhumbi ocwilisiwe wase Iran obuphuma kwi-military kwi-naval drill with India. India let it sink. They allow the enemy to do that. They use a navy they use a submarine to do this. A submarine can be detected easily. It's not difficult to do that. It is easy to track a submarine, knowing very well in which vicinity. India has that facility, but didn't do it. And lento izosikhubaza ngempela uma sizoba nabantu esizoba treata kanjeyana. But when it comes to esikhathini sosizi esimbi ngempela, because i-Iran, it's whereby idinga abantu ngempela abazoyisiza. Not even one Arab countries are willing to help. They're using their airspace to the enemy. Enemy must use the airspace to attack another blood brother. It is said. Literally, it is said. It is said. But Iran has been invaded many times. But the problem abanayo, they cannot defend their borders effectively. Mengakubuza ukuthi izwe lase-Armenia and Georgia liphuma kuphi? Those are the northern province of Iran that were taken by Russia because of oil. It has been invaded by Saudi Arabia. Lela lizwe babe practice i-Zoroastrianism. Saudi Arabia yaba invader, yabulala abaholi bakhona inqwaba, abanye babaleka baye eIndia. Babaphoqa ukuthi abakhonza uNkulunkulu wabo. Babaphoqa ukuthi abasindaba ngesandla. IGreece yangena lapha babulala ngenduku.
asikuprove lana ekwazi ukudefenda izwe layo completely and deter the enemy completely. Kukhona into engenzeke kahle. I-crack enkulu ikwi-strategic intelligence yakhona ayikho right ngendlela esifunayo. There is no way that Mossad or CIA could able to recruit or general to work for them. I-map yama hidden tunnels, i-CIA ithathe iniwe yona ama-Iranians or generals. In Iran, the problem that they've got people who are working in the army in a high valued position, highly strategic position, people who were trained in foreign varsities, who left Iran when they were small, like 8 years, 10 years old. When they come back, they took higher position because they're trained in overseas countries. They're good in mathematics and physics, coding and roboting. I'm afraid those are spies of CIA and Mossad. Those are spies of CIA and Mossad. Actually, those people are from Israel. They use it. They're able to ascertain a death certificate of those people who once left Iran for overseas countries. Kunomzali owahamba e-Iran. Uhambe neningane eminyaka o-12. Imifika ingane yakhe phesheya at the age of 15 years eshayiswa imoto yashona. Lo identity yalo ngane iyathathwa isetshenziswe by Mossad. Iyathathwa isetshenziswe by Mossad. Kwakhiwe umuntu oyispy over a period of 15 years. Today, that is why sinenkinga i-Iran engaka. I-Iran ayinamfihlo ndawo ayinamfihlo ndawo because it is highly infiltrated. Ngabuza umbuzo mina ukuthi uthe umefa i-supreme leader khona ubani washo ukuthi isithombe wasinika i-Mossad. It was not Americans or Israelis. It was Iran themselves. Foreign minister was Iran. He's the one that told us globally. Fortunately, when the bomb struck, the leader was not there. But later was found dead. Who killed him and dumped his body there? It was Iranians. If Betty, when the bomb blast was not there, but he was found dead. But who killed him? Laba bantu ufuna siphinde sizinuka amakhwapho ukuthi that is why most amazwe practice i-Islam bebengasebenzisani nabo ngoba abanye abantu laba mengimethi ngiyabuka ngibayeke ngokwenkolo abakuyona ukuthi abanye bangamasuni abanye bawukuthi angene lapho mina angazi lutho ngeIslam futhi but kuyatshengisa ukuthi abantu ongeke uzubathembe kakhulu because bona bobodwa bathembene. I repeat, this is Babu Tawatela saying that Arabs, they fear Trump more than they fear Allah. They tremble when they committed Trump. They trembled. Arab, they should think differently now. Not think out of the box because there's no box. There's no box. Yeah, bakithi, this is Babu. Lezi zinto besiyazikhuluma nje siyadlula nje kuzona ziyi-global politics but sometimes we need to look at it ngoba sizibuke nathi as a South Africans ukuthi eyethu intelligence ayinayo inkinga efana neyase-Iran because i-Iran its intelligence yakhona ayiyona into esiyifunayo. Ngeke ukuthi ngafa abahola ababaleka kangaka bene-field intelligent. Yeah, this is Babu Dotto, this is John Fallow. Bakithi ngifuna ukukhuluma ngalo msebenzi lo. Ayibona lento le? This is a mirror. This is R1 coin. La usigwili lo. Ngifuna ukukhuluma ngalo muthi lo. Lo usigwili lo. Usigwili nginikeza umuntu. Usigwili uma ufika kwena uyawuvula la. Uzowuvula nawo phambi kwakho, yabo? Uyawuvula senguvulile. Yabo uma usuvulile awuchitheki, yabo? Now uzowuvula kanje uma usuthathe u1 ufake la ngaphansi kanje yabo uma usuyahamba uyobheka indlela ehamba abantu uma ufika lapha yana uma
uthatha isibuko yabo isibuko usibeka kanje but usibeka sibheke phezulu kuskwili. Okay, angikho ke lapho ke sengiyichaze lento angingene ke kuskwili ke. Ngakhe usgwili for one purpose. Usgwili sinika umuntu osuke no 7,000 rand. Sakhe usgwili for one purpose. Umuntu othi baba udokotela zonke le ndlela ezinye mina ngiyazisaba. Ngiyasaba udokotela ukuzenza but ngicabanga ukuthi if unganginika inye offer mhlawumbe ngingayithatha. Ngizokunika usgwili. Usgwili uma usukhuluma naye umtshela into efuna wena mina ngiyazi into oyifunayo. If usukhuluma nosgwili okuningi ngosgwili akukhulunywa lana but uma efika ekhaya usgwili uma efika ekhaya uma usuzowulanda ufike uthola indlela ukugqiba 7 days uma usulanda imali ushiya khona isibuko ushiya khona into oyidingayo ilento kuphela usgwili kuphela udinga lento kuphela usgwili iyona ke lobuya nayo wena ukubuya kwakho nayo ngicela ukulalela phela bengikhuluma uma ubuya naye ufika ekhaya ukhangula ukuthi lamentisi uyayishisa uhogelisa ingane emakhona ingane ekhona ngoba usgwili unamandla kakhulu for ingane ufuna ingane zohogela uma usiyobeka kodwa uma ubeka ufuna uhlezi uvuliwe awuvalwa ngoba ukuvala kwakho uvalela imisebenzi ofanele ushisa ngoba kukhona la ofuna ukukhuluma ucele into ukuthi ucela usgwili akusize ngane usgwili ke loyo usgwili lo bengenza ngakuthi angiwudemonstrate phambi kwenu ngoba manje sine challenge abantu base Eastern Cape abanye bafuna sibabambe ingalo bezibongena ehlathini kanti we don't do that. Muye ehlathini othoilet hamba wedwa. This is babudokotela bosebojabulile. Lana ngifuna ukufundisa ngesidlo sedlozi. Sinomuntu esukhandile sithi sidlo sedlozi. Lo muntu uma udla usetshenziswa umuntu othi babudokotela kunento zabe ngibona ukuthi izimile. Sengeke ayisesakhula imithi kumina imithi angazi kwenzekani ngomuntu kodwa ngicabanga ukuthi inkinga yaba lapha esibongweni sami. Ngoba isona lese njalo mekuvela into eziningi. Ngizokunika ke isidlo sedlozi usidle insuku ezo4. Nika amaphakethe awu4 amancane. Lento uyidla neparish ekseni. But uma uzodla isidlo sedlozi ngiyacela bandla uqala ugeze. Ngoba lento ubuyenza ebusuku ayiyona izothi uma uvuka uhambe uthinta into efana lezi. Uzoqala ugeza nje kahle. Umuse sekufaka ke edlweni sedlozi ke. Umuse usudliswa ke isidlo sedlozi. Usidlumile awuhlali phansi ngoba into zakho nazo zizohlala phansi. Ahlanje phansi wena uzohlala phansi. Ngoba asizunika lezi zinto mase sithi ulungisa u10 billion u5 billion uzongilungisela just 1,000 rand. Ngoba lento ngiyibona ibaluleke kakhulu ukuthi angikunike yona but it should not be expensive so that uzoyi afford. Uzokuthumelela ke uyilande kaPep ngikunikezela. Indla kudla isidlo sedlozi. Sidlo sedlozi sakho ufuna ukunika wena usebenzise. Bakithi this is babudokotela ake sikhulumeni lana. Yazi kunezinto for the fact that ngikufundise ukudoba. Uma umuntu umfundise ukudoba it does not mean that if udobo lakho libanjwa lapha ematsheni ligaxela you must call me. I'm not coming. Teaching you to fish, it does not mean that if you catches a fish, I must be there as well to help you to pull out that fish. My job was one, was two, is two or was two. Which one is it? Or my job is one. Is it two or one? My job is one. Is to help you, to teach you how to do angling fishing. They call it angling fishing or casting a net, depending. I'll teach you how to cast a net. When you catch the fish, I'm not there. When you catch a crocodile, I am not there. When you catch a snake that will kill you, it will kill you, not with me. You are alone. Because I taught you things that when I obofuza ukuthi uzenze. Into eyenzekayo lana abantu bakholelwa ukuthi izinto abafundiswe zona laba babafundisile whenever they encounter the problem they must call them. And then any problem that you encounter that amnangithindiki ukuthi ngikulobolele mndodana ngakulekelela ukuthatha umakoti uma isekuhlupha I'm not coming. I'm not there. Mina ngikutholele umsebenzi eCape Town. Uma sebekutshela bethi ungena ngo6 ekseni awunayo imoto I'm not there.
I'm not there. Ngingakusiza ngokwenza ivisa, ngikusize ngazo zonke izinto, but into ezokwenzeka kuleli zwe yakulona awusebenza khona, I'm not there. Kunento ke engifuna ukuthi uyifunde ke from now. Those people who help you to teach you how to fish, whenever you are fishing, they are not going to tell you which river or dam you must fish. No. Wena obonayo ukuthi ngodoba lapha, but inkinga engihlangabezana nazo lapha ezami ngedwa. Lezo nkinga lezo ufuna ngizilindele mengumuntu. Awukwazi ukuthi uyadoba ubamba ufisho omkhulu but uphume ngathi ukhipha isele. You'll always struggle to pull out a big fish. But when you struggle, no one will come and help you. I repeat, when you catch a big fish, when you struggle, no one will help you. When udobo lakho lujema lapha emanzini, no one will help you. You'll be alone at most of the time. And then logo appreciate ukuthi ezintweni okuzona manje, ngoba manje ubona ngathi wena kunzima, kujabulela ukuthi lo buzima lobo ukhona kodwa uwedwa. Don't invite people to your problems. Face your problem alone and start to swallow your sputum. Gwinya isikhwehlela sakho. Don't let people hear your crack. Swallow it, because they're expecting you to call and they're not coming. They are not coming. We are doing business. We don't tell you everything. We pay rent. Shaya isikhathi rent imali ayikho. Sikhokhela imoto. Shaya isikhathi ukukhokhela imoto ayikho imali. Kufuze uholela abasebenzi ayihlangani imali. It is okay that mina wanginika ithuba lokuthi ngiqale ibhizinisi, but inkinga engihlangabezana nazo ebhizinisini, I should not be calling you. I should not be. Engisho ukuthi nawe ke lenkinga okuzona ongena kuzona manje, we are helping you. I repeat, we will always give you advices, but loma advice if usuwathathile inkinga ohlangana nazo ezakho. Ngicela ukuthi abantu bakuphile lokho so that bazoyeka ukuba umthwalo kwabanye abantu. Ethi kanti ngayiyala yini ngamtholela umsebenzi. Kancane kancane uyangifonela, kancane kancane uyangifonela. No. It does not work like that. It does not work like that. This is Babu Dodel. Ngakufundisa ukudoba and awusho ukuthi I'll help you to pull out that big fish. Oh, kohlanga nako lapha ya. Okwakho. Ukufela uzimoto unethenda, okwakho ungangifoneli. Okwakho. Izinto ozozifica lapha yana ekudobeni kuyadotshwa lapha yana. Umuntu udoba ngodobo lakhe, awudobi ngolomuntu. Uma umuntu ekhasta inetha akakhasteli wena, uzikhastela yena. Ofisha ababambile abakhe baza nenkinga zakhe. Don't wish ukudonsa inetha omunye umuntu. Abantu bayafisa ukufana nathi, but abazi ukuthi enethini kunani. You are not listening. I repeat, don't wish into fish obanje omunye umuntu uthi ngangcono kubantu ngoba lo fish lona ngase umphonse emanzini. Lo fish lona is too big. Lo fish lona uzofuna into eziningi kuze uthakwazi ukukhipha, and then hold your own fish. Pull your own fish. Throw your own net. Cast your own net. This is Babu Hotel. I will teach you to fish, but don't invite me. Musibaneke. Sikhona ke siqephezana sosisi. Ngomhla ka1 siyasikhipha ngo650 wena umuntu wesifazane uthi uyasifuna uzosithola wesogoli uzosithola nale eThekwini uzosithola into enhle uyageza nje ngaso kabili noma kanye ngesonto kuphela. Yeah, this is Babu Dr. This is what I'm fan of njengekhehla lomntu. Sinabantu lana at the age of 58 years old to 60 years. Laba bantu labana sebeshawa into esibizwa insomnia. Bashawa insomnia. I-insomnia it because of ama mistakes abawenzile entweni ade bezenze at the age of 35 years to 45 years abangafuni manje ukuzikhuluma osebona sangathi kune fault enzo umunye umuntu ingakwenisha because ama mistake owenza at the age of 32 years those are the mistakes that led your wife to leave you when you are 55 years old. I repeat, ama mistake owenzile when you are 35 years old are the same mistake that will cause your wife to leave you when you are 2 years to 60. And now, because of your wife has applied for divorce, awusalala ebusuku. Kunezinto manje esithi mesizikhuluma, sin-introduce kuzona at the age of 40 years, ubone sengathi wena zikufanele because wena u7 years right, but ama mistake osuwenzile, having nengane ezo2 ezingekho emshadweni, already you have caused a mistake. That mistake, it will come to augment to your wife in the level that she does not see retiring with somebody onengane ngaphandle ezo2 azothi yena
uma ethatha ipension kufuze ukuthi le mali le idliwe wena kanye nalengane oyizale emantombazaneni, and that causes your wife to take a decision that is one, to ask for a separation. How is that? Because kunezinto vese ohlezi ukhuzwa ngazo namhlanje ubhekene nama results azo, we are 3 years down the line, akusenzeki lento obuyifuna, akusenzeki lento oyifuna. But abantu that you were called them your friend, we are even scared umethi uyakutshengisa umngakho kwi social media, uyangathi usibani bani lo owaye umnganakho, usaba nama bodyguard, hayibo kanti wenzani? Kuthiwa ungathi usibani bani lo owaye umnganakho, usaba nama bodyguard, kanti wenzani manje? Akabuza unkosikazi ukuthi wenzani, ubuza ukuthi wena wasalapha abangani bakho bebinje. Ubuza lokho unkosikazi, technically ubuza lokho. That is why ubuthongo kwena ngo2 ekseni buyaphela. Uzofisa ukufa kube uyazi ukuthi ukufa kuyinto enjani, kodwa uyasaba ukuzibulala futhi. Engikushoyo ukuthi kunezinto othi uma uzenza zik-affect bese zingasafaki into esiyi latent pain. Zingasafaki, zifaka into esibizwa ukuthi gross pain. Ubuhlungu obungapheliyo. Ulale ngo9 ngo1 no2 kuphelile ubuthongo sekusile. Sekusile. Engisho ukuthi ake senzeni izinto esaziyo ukuthi uma kuthiwa kushaya lesasikhathi, if ngenza into ukuthi today mekushaya lesasikhathi ayingobe ngiright, ngobe ngoright. Eke sisethi mesikhuluma ngeze kuba kwesiningi into esizi-introduceayo empilweni zabantu, abantu bazweye ngapha bazweye ngapha, kodwa kushaya isikhathi la isebona seku-emergency esethi babudokotela isikhathi asekho kuyaphuthunywa ngempela, kanti wawuhlaleleni? I'm no longer closing to 50 now. I'm close to 60. There are no known mistakes that I'm prepared to do. This is Babu Dot. Goodbye.